Singame, kutuhlele ningame, yenu yazi. Namkumbona mntana wangu nganasemda. Mphezulile poison. Phela ke Usasongwena. Lesenda. Awusho ngoba phela imali phela kokugcina lamatekelejeni zithini? Ungayikhulumi. Ela ngazi. Poison ukupheka kangaka. Bangena. Becabanga into engiyifundile yonke iphumanga mfowethu. Yonke mfowethu. Aske poison bathinga. Oye, kama ngayanga. Dawid. Makasa sona izinja. Phela ngiyacheka amabhebeze ngiyaphethe. Ayawathanda abantwana nomthanda. Mfowethu umfake ngane. Uleya ngane inawo yena bangani. Abathe umabhebeza njalo Phela isaka lokujwayela abantu abuzana abalokhala ngigijima ngenye ibrand mina ntombi. Awuze mfethu. Lomntana kanesitokane bathabiso ngale. Yes. awuzela ukuthi sindawo yakho Nenkinga phela phela bafisa yazi ukuthi imama lakhala mfethu. Libona umntana mfethu wazi odle umgqonyeni kanjani mfethu manje mfethu. lingenaphi lona Mana phela mfethu into abayile bezokhuluma phela mfethu. Awube hlangana nemithi izenze singabhilithana mama. Ithe zokhuluma neoliplayo walokho. Plus imidle suyile mana Imidle suyile mana boys manje ibhale letho ke ngamjida. Sure. Ibhaya phela bona abantwana bagcile nti la kuyihunga to. Bese another ukuthi bonke abantu bagcilwe ngamaplaza abanye bese abanamndeni mfethu abanye bese esethekwinda mafethu esethekwinda mafethu afanele uhamba udokela nabo bona usikhotheni ubabona emgaqweni semlazi mafethu ingane mfethu uhewele bokuwa lana sihleli sibona everyday endabeni isigigaba ezenzakalayo ngengane ezifole emgaqweni wena uhamba udokela bonke abantu ngomnyeke lo baba lona kulebe nje Ehlizeni mfethu wena uthini umshana vele uthi sithini sito It's mabhebeza mfethu ukhuluma newedla ukuthi ethatha ingane bese sendinawo into leyo lapho Wonke ubani uzoyivuma leyo nto. bathini mhlawumbe ngabantu abama-social worker ntona i-rehab kanjani abazoyikhuluma lo mpahla abazoyikhuluma lo mpahla asithembe nami ngimthule ngibhekelela abantwana Uma uzoyivuma leyo nto. phela ama-outfits asishile sitole sibambele imali lokudla phezulu ama-chips Hayi ngiyalingwa imihlala yantoni le ufuna ntoni apha ufuna ntoni apha Ehlisa umoya ngamabhebeza. Mphumele kwam Mali ebengiyizibona khona 10,000 for stokfela mali abaphansi
baleka nayo lebaleka nayo shuthi umama uthuka kakhulu ngoba abantwana beyizinto esportini wathuka washaya phansi wazwamela inhliziyo ukuthi ngiyamvusa ngiyambeka lo muntu usethuka awushonile lo muntu akasavuka nawe bona abantwana lo ngane baleka nemali bayibonile usho yes I'm 100% sure lana aswafuna amampungu ukuthi kube khona noma olazi phezu komkhathi namafu kanye nesibhakabhaka ngoba